Welcome to Dokotela Ncakeza podcast. Okhulumayo ngoDokotela Ncakeza. Unjani sisi? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila Nami. Okay, cela uzintroduce kubabukeli usho igama nesibongo nokuthi uphuma kuphi nendawo. Igama lami uNompumelelo Kacele. Ngiqhamuka eMlazi kwa-M. Okay, alright. Ulethwe namhlanje Nompumelelo. Into engilethela ekhaya ngizoconfessa. Njengoba kade ngumama umfundisi. Okay. So ukuba umfundisi ngenza izinto engekho right, so ingakho ngila namhlanje engifuna uzoconfessa nje. Alright, okay. Cela usiqale uqale story sakho. Uze naso nje. Babukeli, kune-account ku-TikTok eposta ama-videos wami. Lo muntu ntshontsha ama-videos wami from YouTube ayowaposta ku-TikTok. And uma iposta le video uyiposta iphelele nje. Uma ukuthi ku-YouTube i-1 hour uyiposta i-1 hour na ku-TikTok. If ukuthi u-30 minutes uyiposta full nje u-30 minutes. And lo muntu uyangifollowa. Maye ngibona nje ngirelease ngiqeda nje ukurelease ivideo uyithatha same time ayoyiposta ku-TikTok. Ama-videos wami they are trending on his channel. And ama-videos wami ayahamba, ama-videos wami ashaya million views, ama-videos wami ashaya 600,000 views ku-TikTok. Meaning abantu ngeke beseza bezobuka ngaku YouTube wami vele sebeyibonile lento asisekho isidingo. Ngicela niyomreporter i-channel yakhe ivalwe. Ngiyabonga. Ngike ngaba nalento yokuthi ngiqale ngaye esontweni bengisonta uma nobaba ngikhuliswa abazali. Uma umfundisikazi ubaba umfundisi umkhulu wami umbishop, so umkhulu wathi beshona ke ubaba sengena esikhaleni samkhulu ukuthi abe umfundisi. So bengihamba nobaba inkonzo ezahlukahlukene. Sihamba inkonzo bese kwaziwa nje ukuthi bekhona ingane kabani iyacula ngesindisiwe even esikoleni bekwaziwa nje kakhulu ukuthi mina nje ku-assemble hayi ngizokwenza into nje zenzeke mina bengikhulekisa abantu ingane esikoleni bekuthiwa ngiyacula bengeyona lengane eshine bengiyingane nje ethanda abantu ngithanda ukukhuluma nabantu. So ngiqala esikoleni ke ngenza zonke lezo zinto. Wazalwa waba yi-1? Ngazalana khona ubhuti wami omdala bese kuba yimina bese kuba usisi wami. Beni bathathu. Yebo, so ubhuti wami bengazange abe ulo mntana othanda isonto. Uyabazi abafana banjani. Usisi wami ke uyena besihamba naye inkonzo kwesinye isikhathi ahlale ekhaya ke. Bengayikhuthele mina bengikhuthele ngihamba noma nobaba isikhathi esiningi. Okay. So esikoleni bekuyimina bengikhulekisa izingane ngibuye ngibe nembono ngikhulekisa izingane uthola ukuthi ngiboniswa into engumuntu mhlawumbe ezowenzeka mhlawumbe into embi noma mhlawumbe into enhle bese ngiyamtshela lo muntu bengeyena umuntu onomona bengithanda nje kakhulu abantu. So kwahamba isikhathi sokuthi ke ngiyakhula. Bengikhula anzange ngibe naye boyfriend. Bengeyena umntana othanda abafana because sikhulise ngaphansi kwesandla sabazali. So kutheke sengikhula nje ngagcina nje ngiwulo mntwana oqoqekile ongelena uvanzi. Abazali bami ke bebenemthetho bebe-strict kakhulu bebengazwani nento ebhedayo kakhulukazi ubaba. Bekholela ekuthenini ukuze ube umfazi kumele kube khona umuntu ozokuthatha akuganise bese uqala impilo. So kusho ukuthi umuntu akadelelwanga ke lelo thuba lelo, so nga-endapha nje ngikhula ngumntwana nje ohlala ekhaya ngoba vele abazali bakhona kuyasontwa kuyakhonzwa. So bengihamba nje noba iy'nkonzo sihambe sidumisa sihamba simisa amatende endaweni sihambe sikhonza yonke indawo. Even
kufike nabanye amakhola phesheya mhlampe bezosivakashela. Ubaba nje bawumuntu owaziwayo endaweni eziningi, so nje bebaziwa kakhulu nomama ngoba bewumfundisi. So hambeni kwesikhathi ngakhula, nobaba nawe uyakhula, wahlaselwa ukugula, wangaba right empilweni. Kutheke segula sathola ukuthi unesifo se-cancer, bebenabo ushukela o-diabetes yonke lonto, kodwa nje isifo besimhlupha kakhulu lesi se-cancer. Isona samqedela ngoba esengekho right, engasenawo amandla okuma epulpiti ashumayele, esewumuntu nje ohlezi ehleli ekhaya. So uma wayesethatha over ngaleso sikhathi uma uthe besethatha over, uma waphatha naye isikhashanyana, saphatha nje uma naye umani kwaba nezifo nje ezithile eqhamukayo ushukela lapho. And then ubaba-ke kwahamba isikhathi kwathola ukuthi ubaba manje seyagula, ugulela ukuthi uyashona, iyona i-cancer liyamthatha kubaba. Ithe besimthatha ubaba i-cancer, akuzange kube lula, kwaba buhlungu kakhulu ukudlula kwababa emhlabeni. Kwaphoqeka ukuthi umama nje akathathe isikhundla sokuba umama umfundisi. Wasithatha-ke noma isikhundla, ayisadumisa, sihambe sidumisa sikhonza, kodwa beyiphusha mina phambili kakhulu ngoba yena bengakwazi ukuhamba iy'ndawo ey'kude, buyagula nje usuphethe amadolo, ngeke sakwazi yena ukuma isikhathi eside. Ngalo ngiphusha-ke nje kusonto ekhaya, kubuye siphume nje sihambe iy'ndawo ezahlukahlukene. Noma naye kwatholakala ukuthi-ke manje naye sekukubi nakuyena, akasavumi ukuthi ahambe, sihlezi ehleli ekhaya naye. Wayesethi uma benganjani ukuthi kube wena uthatha isihlalo ube umfundisi. Ngathi awuma kanjani? Wayesethi hhayi, ungaba umama umfundisi, ushumayele into oyaziyo, lokhule ngayo, into oyijwayele, akuyona into entsha kuwena. Ngase ngiyavuma ngalithatha cause vele kwakuthi njalo ngama-Sundays uthola ukuthi mhlampe imina engizolinda, imina u-MC, imina engenza izinto ey'ningi, yena uzoqhamuka sezoshumayela kuphela bese siyahamba futhi, yabo. Hhayi-ke, so ngajwayela kanjalo-ke, senilongo ngiba namavesi engiwavulayo, ngiyashumayela ngenye iSunday kube uyena, sishintshana. Until waze wangibeka-ke, wangigcoba ukuthi ngibe umama umfundisi. Ngaqala lapho-ke ngaba umama umfundisi. Namanje-ke anginayo umyeni kodwa ngumama umfundisi. Kuthe bekuhambeni kwesikhathi ngabona ukuthi abantu abasandi, abekho kakhulu manje esontweni, abasezi njalo esontweni, sekuyathukela nje abantu babaningi ngaley'khathi zama-Easter, yabo. Bese kuyagcwala kwesinye isikhathi bangabi khona abantu, bangezi esontweni, bayavilapha abantu, kanti nomnikelo futhi awusezi ngale ndlela wawuba khona ngayo ngesikhathi kusakhona ubaba, understand? Washintsha ubaba eseshonile. Washintsha nje izinto eziningi, izinto ezashintshayo ngesikhathi ubaba eseshonile. Kwashintsha isimo, kwashintsha nje into ey'ningi, azange zisaba right, azange zihamba kahle. So ngangiyibuza ukuthi ubaba wenza kangani, wenza kanjani yonke lento. So wayihamba yena, kusale ekhaya manje sokwenzeka kanje, abantu abaseze esontweni, abasanikela abantu. Kwenzakalani? So akekho angiphendulayo futhi ayikho into akekho umuntu engangizombuza ngaloyo nto loyo. So ngase ngikhona uma elinye isonto sasijwayele ukuya kulona, iy'nkonzo sasihamba siye kulona eNigeria, sihambeni nje nabazalwane siyokhonza khona. So lo mama lo besijwayele nje ukuhamba naye, kwesinye isikhathi kube uyena uthi hayi bo kunenkonzo, mhlawumbe imali anginayo, cause imali othola ukuthi le eshawa abazalwane ayanele ukuthi ngathatha i-flight ngihambe ngiye eNigeria, yabo. So ngimtshela ngeday ngithi mina ngeke ephaketheni angimile kahle kule nyanga nje, akuvuma, ngeke ngikhona ukuhamba. Uthola ukuthi uzongigcwalisela yena ngemali yakhe, ngibuye ngimkhokhele sengi-right. Kwesinye isikhathi ngingamkhokheli, ngithi umzalwane athi hayi ungangikhokheli, khululeka, ngizokufakela uhafu nawe ufaka uhafu sambeni. So
Ayi enze kanjalo-ke uthola ukuthi siyahamba-ke yonke into mhlawumbe so nokudla yonke into sodla phambili Covered, yeah. sibe covered yonke into. So ayi ngajwayela kanje akuthe ngenye day ngibuka isimo sokuthi ayi ekhaya akuhambi kahle esontweni. Sixoxe nalo mama lo silokhu sixoxela bangabe sihamba endleleni yabo. Ekuthe suka bese ngiyambuza lo mama ukuthi bona esontweni labo ngoba ngangibuka khona la abangi-invite khona bathi angifike ngizobavakashela ngahamba. Mengifika esontweni labo kugcwele bayanikela abazalwane amabhakede o-20 litre uthola ukuthi bawu4 kugcwele imali phakathi abanikeli ngama-coins banikela ngamaphepha Cash. cash. Abanye bafaka i-envelope imali ye-brown envelope bafake la emabhakedeni. So uyabona kuleli sonto kugcwele igwili abantu bakhona bahamba ngemoto ezibizayo. Yabo ukuthi nje labantu laba baswele abasonto kuleli sonto. So ngibase ngiyambuza umama lo ukuthi hawu ma awungicacisela ukuthi nenza kanjani ukuthi abantu banikele kangaka umnikelo nenzani nokuthi nje nenza kanjani yonke lento le system yenu ngicela ngicacisele. Athi lo mama hayi lalela hlelwa usuku wena nesikhathi ukuze sohlangana kuphi and then mina ke ngizobe sesiyahlangana la sihlangana khona sixoxe lento idinga ukuthi sibe nesikhathi. Ngithi mina okay ayi nangempela sahambe ke ukuthi sihambe isikhathi ayi ngimfonele ngizame umzamo ukuthi sihlangane nangempela. Behlangana nomama umama sahlangana khona eThekwini kwelinye nje lamabhilidi ayisebenzela kulona because naye umama umfundisi. Behlangana nalo mama bese ke eyangixoxela ukuthi yena wenza kanjani ukuze athuthukise isonto labo abazalwane banikele esontweni. Angicazela ukuthi waya eNigeria. eNigeria kunomuntu oyi-translator lo bhodi lo uyasiza ubuthatha iflight la uyakhona ugibela ibhanoyi bese eyakuthatha ukisa lapho kulowo muntu loyo okumele umbone uyena osiza kakhulu ngalezo zinto lezo kusokwenziwa ngazo. Okay bese ngithi mina kuba imalini athi yena kuba u-30,000. Ayi ngizibuza ukuthi hayibo imali engaka ngizoyithatha ngoba lapha esontweni lethu ayikho imali incane imali engenayo ngena mhlawumbe o-5,000 kwesinye isikhathi ingangeni ingene o-3,000 yabo nje ayifani insuku amasonto akafani. Bese ngiyamtshela ngithi mina hayi ngizokuthinta bese ngi-right bese ngihlanganisile nje kahle ngizobe sengiyakuthinta bese ke uyangichazela ukuthi ngizohamba kanjani. Hayi nangempela ehambeni kwesikhathi kwadlula inyangana nje ezimbalwa 3 months bese ethi uzongigcwalisela yena ngemali yokugibela ngoba uyathanda ukuthi ngisizakale. Ayi bese ke ngilungisa i-passport ngilungise izinto zami zonke nje ngizoyidinga. Bese thina ayike so uzogibela uzothatha ibhanoyi ugibele uzobe sofica ubhuti lapha yekulindile uyena ozohamba naye amchaza ngitshela igama lakhe nenamba yakhe ucingo. Hayi nangempela buqala isonto so bese ngiyahamba ke khona ke thatha iflight nangempela ngihambe. Bengifika hawu ubhuti ngimthola umile ulinde mina ngese ngifonela ubhuti alibamba ucingo ayike angithatheke ukhuluma English ubhuti right nje uhamba nangemoto angithatha ezongifaka khona kulo muzi. Bengifika kulo muzi umuzi nje uno round about 5 nesibaya phakathi nendawo umuzi akona umuzi obabezekayo uthola ukuthi umuzi nje impela omkhulu umuzi omuhle no just umuzi nje wakhiwe ngotshani yabona labantu sibayixekekele umuzi nje yabo. So bengifika la ayi bese ngibabingelela babingelela bangwelcome kahle abantu bakhona uyabona ukuthi abantu abaphilayo ba right bangwelcome bangibuza impilo bangenzela ukudla. Bese bethi ngoba vele ngafika sekuntambama bese bethi nansi iroom uzolala kuyona
Ayi nangempela ngihamba ngiyongena erumini ngifike ngilale. Hayi qhubeka ubusuku bonke hayi ngilale nje lo ngivuka kanjalo mphaphama yabo phela kufika ubuthongo bungabe ufika endaweni unakho lokho kuthuka. Yeah. So ayi until kuze kuseke eminyango keke bekuseminyango bese bengibiza for the breakfast ngihamba ngiyodla breakfast khona ngisidle bese beyangibuza ukuthi ngizokwenzani. Bese ngiyabachazela ukuthi hayi no bengisacela usizo lokuthi ekhaya sinebandla kodwa manje ibandla lesekhaya aligcwele ngicela bangenzela ukuthi ligcwale. Bese thi ubaba wakhona ayi bese thi kulungile ke mntanami hayi usungahamba uye lapha kuleya ndlu yakho ngizokubiza bese ngihlele kahle zonke into zami. Hayi ngihambe ngendlini bengifika endlini isikhathi siyahamba kuzihlale fike nezingane zakhona siyaxoxa kumnandi nje abantu aba right sixoxe kuthe sekuntambama ikhathi zabo 6-7 kanje. Bese ethi lo baba angibizi lo baba ethi ngize ngiyena ngiye kuyena. Bese angitshela ukuthi hayi into ezokwenzeka manje ntambama uzogumula ubenqunu. Gumula kwakho benqunu so bese sihamba siyogeza emfuleni. Bese ebuza ukuthi are you sure? Umuntu wesilisa lo. Yebo umuntu wesilisa ubaba nje sekhulile umpunga ekhanda. Hawu. Bese ethi lento ozoyenza la ayusho ngayo ukuthi ufuna ukuyenza ngithi yebo msho ukuthi ngizoyenza. Emqondweni wami nginalokho ukuthi mhlawumbe ngizogeza ngisuse ubusemnyama ngihlambulule ngibe right mhlawumbe anginike izabo ukuthi mhlawumbe ngizochela isontweni amanzi abosisiwe angcwele bese ngiphinde emuva yabo. Eish kushintsha ukudla eplatini manje. Hey ubaba abantu athi angigumule ngibe nqunu ebusuku go 12. Gumule ngithi hawu baba bengitshela ukuthi mhlawumbe lo into ofuna ngiyenze ngizokwenziwa umuntu osifazana athi no uzokwenziwa yimina yonke into. Yonke into izobenziwa yimina. Thina emfuleni. Hayi yebo uthi asemfuleni. Ayi bese sihamba siye emfuleni. Besifika lapha emfuleni ngibhinqa nje ibhayi. Athi no adingeka ibhayi siyasebenza manje. Angithi wena uzelela ukuthi ufuna ukusebenza kube khona abantu esontweni lakho bagcwale babe baningi ngithi yebo baba. Athi okay. Athi siyasebenza ke manje. Hayi nangempela ngigumule wakhipha nje umuthi obomvu ujikile ongathi gel. Lo muthi angigeze ngawo angigcobe ngawo yabo nje. Ayi ngigeze ke ngene phansi esizibeni ngigeze bese ithi angiphume ngihambe straight ngongena endlini. Ayike bese ngiyaqeda ke lapho ke ngihambe ngendlini athi ngabheka emuva ufika endlini ke athi ubufika endlini awugqoki uzokufica nje unjalo. Ngithi mina okay ayi nangempela ngihambe ke ngihamba emqondweni wami was like okay bengiyoshiya ibhadi emfuleni sengendlini manje futhi sengiright ngizofika mhlawumbe mhlawumbe ngineke okunye mhlawumbe ngizogcoba something bese ngiyagqoka ngiyalala. Hayi khona okunye ongaphezulu ngizokwenza ukuthusayo. Akangitsheni ukuthi kuhamba kanjani cha uthulile nje baba abantu. Ayi mase fika endlini nginalokho ukuthi umuntu wesilisa afike ke endlini baba abantu hayi bese ethi uyangicaba. Hawu ngithi uyangicaba manje athi kumele ucabe phela ukuze imoya lesebenza ngayo izonginamathela kahle ingene igazini lakho ngoba isebenza kakhulu ngegazi lakho. Ngegazi yeah. Okay ngivume ngoba vele ngitheni mina ngithe ngizokwenza inoma yini ngoba phela ngifuna ibandla likhulu. Yo. Angicabe kubaba. Ngicabe yonke indawo bese ethi ayikho indawo engakayicabi. Ngithi bese ethi senkomeni. Ucabe enkomeni. Ngithi imagine enkomeni ngithi baba kanjani manje phela nomuntu wesilisa uzokwenza kanjani lokho uzongicaba kanjani inkomo athi wena nje imalala laphansi ngizokugcaba enkomeni uzovula nje amathanga akho ngigcabe. Ucaba kanjani umuntu enkomeni ngake ucaba kuphi kwakhona?
ucaba emasayidini usecaba la phezulu kubhontshisi. Yazi indlela engangithuke ngakhona emqondweni wami sengithi ngangeke baba achaze usuzokucaba kanjani kanjani ngithi mina baba ngeke ngikwazi ukuthi ngathinto athi yabona-ke manje bushintsha manje. Wena kuzosekuseni usuhlanya usukola ngekhanda. Uzohaphinda kanjani le kini asikwazi nakini thina sofike sikushiye edolobheni uyibone ukuthi uyaphi. So wena into oyisaba ukugcatshwa enkomeni noma usaba ukuthi uthinta umuntu wesilisa into oyisaba kakhulu? Kokubili. Umuntu wesilisa angamazi uzongicaba enkomeni thu uzongithinta. Hey ngithuke athi kodwa lokho engitshena khona akukho uphinde emuva. Yabo nje usuqalile process iyona akusekho uphinde emuva. Ngivume ngizothini ngoba phela ngizele khona vele. Lo mama la kangichazelanga sonke istory ukuthi kwenzakala lapha. Kodwa zange agcine mhlambe senze okunye okungaphezulu kokucaba. Hayi akukho okunye akwenzayo. Wangicaba kwangishefa. Ngishefa qeda waseyangicaba-ke wasengicaba khona inkomeni. Wangicaba emasayidini wasengicaba phezulu la kubhontshisi wangicaba. Wathi kunegazi kumele liphume ayilaze laphuma igazi. Wangigcoba-ke le mithi yakhe-ke itaputapu ezimnyama neyelo okuhlanganisiwe nje la. Hayi besethi-ke lalakhe bese athi angingaqoki. Ngilali ngingaqoki kuze kusekuseni. Bese beyabuya-ke ekuseni-ke bese bethi hayi yonke into ihambe kahle. Ngesikhathi ngisalele ebusuku ngibone ubaba ugoqa izandla. Angiqondanga ukuthi kumayelana nani kodwa uthule nje akakhulumi ugoqa izandla nje uyangibuka. So ngibe confused ukuthi ubaba wayengakhulumi shuthi akajabulile. Ngisho begoqa izandla engakhulumi ngoba kumele phela akhulume nami. Okay kudlule lapho kusekuseni ngigqoke bese thi-ke hayi-ke sengingahamba akumele ngigeze isonto lonke ngihlale nje ngingagezi. Hayi-ke bese ngiyafonela umama lokuthi sengiyabuya sengiyenzile lento bengiyoyenza ngiqedile. Sengiyabuya manje athi lo mama okay angithathe kubhuti lo engihlangabezile ambuze naye ukuthi kambe kahle yonke into obuyenza ngithi mina yebo. Angithathe ngiphindisele emumva-ke ngibeke e-airport from the-airport bese ngiyagibela ngiyabuya-ke ebhanoni ngisa ngapha eDurban. Okay ukufika kwami la vele sengitsheniwe yonke into ukuthi ngizokwenzani ini phethe ze izinto zakhona. Khona into abakunikeza. Khona izinto abanginikeze zona lezi bengicatsha ngazo kwayigoqa wayihlanganisa yonke lento negazi lami phakathi wathathwa kugoqa kufa plastic wathi ngizofika ngikusebenzise ekhaya ngendlela angitshene ngayo. Hayi bese ngifika-ke ekhaya ngifike nje sekuvele sekuthe ukuthi kancane bese ngifike nje ngiphume loba ngikhathele. Kuthi ngakusasa bese ngihamba ngiya kufuna abantu eNanda khona amaSomali inhlobonhlobo labantu abangaphandle. Uyena wangitshela wathi angisebenzise abantu abangesibona abangesibona umakhelwane ukuze bengasiza ukukhuluma imfihlo yami. Yabo so ngihamba ngobafuna-ke labantu ngabuza komunye ukuthi amagaya kanje nakanje ngiwathola lapho wathi hayi koNanda yabo indawo zabo labo ko-Verulam ko-bani kothi ungathi indawo zabo. Ngabathola-ke nangempela abawu-3 bengibuya nabo ngase ngidlula la kudayisa khona iy'ngulube ngoba kuthiwa kumele ngithole iy'ngulube. Ngibuye naso-ke isilwane leso. Sekuvele sekuntambama yabo ngenzela ukuthi nasekhaya bangaboni. Ngifike ngisifake lapha endlini yesonto uma vele akanakile yonke into basekhaya. Ngiphume-ke ebusuku laba vele ngibatshena ukuthi ngesikhathi sokuthi ngabafunela nje umqasho ngenzela ukuthi babe right. Ngathi abazohlala la anthini mina ngiyabafonela ngisabeze bese beyeza bezokwenza umsebenzi engifuna beyenze. Nangempela ngilinde kuzokube isikhathi sethu ukuthi bese ngiyaqala ngihamba-ke ngiye esontweni ngoba isonto lani kude kakhulu bathi seduze nasekhaya. Fike ngivule esontweni sisebenze-ke sisebenza manje batsho sisebenza-ke manje nimbani la bese niqeda ukumba la ninqumele ngulube.
hey benzeke futhi nangendlela ebenza ngakhona ngithathe lo muthi enginike wona ngoshutheke la engulubeni phakathi bese ngiyayibeka phansi sigqibe bese siyavala savala ngalendlela ukuthi ngeke uzubone ukuthi khona into adiyenzeka la sase sifaka ukhaphethe omusha saqoqa nje kwakuhle kwaclean wongeke uzubone ukuthi khona into ade siyenza. Engulube bathi kuhamba njani? Ingulube phela ngesikhathi njengoba sengiyifake phansi emhlabathini izobe isonto nemo hamba izinsuku nesonto lento engenza kahle vele isonto liyaqala uMonday ntambama isonto njengoba liqala nje uzothi liphela liqala kwelesibili vele iyabola lengulube laphansi phuma impethu ngesikhathi iphuma impethu lezi impethu ilanda laba abantu lento lo muthi lo uzosebenza ngalendlela ukuthi ulanda abantu bayagcwala esontweni yabo uma kugcwala impethu nabantu bayagcwala yebo khamisana kanjalo wangichazela kanjalo so hayi nangempela qala isonto liphele lesonto qala lesibili licela ayikule lesithathu hayi ngiyakuchazela kuma izimoto kwavele kwaziphithi into ongayazi kwagcwala esontweni ngangasekho ngisho indawo yokuhlala abazalwane sebemnange izinyawo gcwala somabhizinisi benikela yabona nje yonke into isiright yavela ebuyela into esimweni noma wathuka ukuthi hayibo kasekugcwala kangaka manje labantu kanti babizwa yini kade bengekho abantu manje sekuyagcwala kwenzakalani Mpumi ngithi mina hayi kusho ukuthi ngishumele kahle le ngoba kuyena uma ngamfihlela ukuthi ngiyapha mtshena ngezekhle ukuthi ngiyokwenzani kakuyimfihlo yami lalo mama and lo mama ngamthembisa ukuthi lemfihlo ngeke ngithi vu asikhiphi lemfihlo le ngoba nayo shothi wenza the same thing yebo shothi nayo wenza the same thing uma abuza ukuthi labantu abangaka hayibo labantu abanye basuka kude abanye sekwehla ngisho abantu bakogoli sekumnandi nje ngithenga nesystem yabona nje banikela khona kodwa noma ingafiki imali la ngifisa ukuthi iye khona ngifuna mina lawa mabhakede engawabona kulowa mama awu 4 5 gcwala imali so I was like banikela is fine kodwa manje akufiki la angikho satisfied akufiki lento kuleli zinga lelingilifunayo abantu baningi impela kugcwele ngiyabona kodwa khona lento eshodayo shoda nemali ngifuna imali mina angifuni into eziningi shuthi kahle ngase ngingene umoya omhobholo umoya kaSathane nje ukuthi ngithanda imali kakhulu yabo lento ngiyibuka manje ukuthi no man there's something off ngami yengekho right lento engangenza yabo nganginomona ngidlala umona nje bagcwala abantu kusonto Sunday to Sunday bayashaya nje imali kodwa ayifiki la ngifuna mina 100k ngibone ngithi bengibala ngichitha imali embedeni ngicace ukuthi ngibala imali yangempela yabo benama property yebo so nje hayi ngavula amabhizinisi kwangahamba nje kahle yabo kwangahamba kahle nje kase ngifonela lo mama lo ngamtshela ukuthi hayi ma abantu bayagcwala impela esontweni yababona right abahamba ngemoto ezinkulu kodwa manje akakafiki la lizinga mina engifuna ukuthi ufike kulona yini ngangisiza ukuthi abantu banikeleke manje banikele kakhulu umuntu akhiphe imali noma akhiphe ngisho ukugcina yabo athi lo mama okay ebusho kanjalo ke kunenye i-ritual kumele siyenze ngithi mina futhi athi hey angithi ufuna imali asikumele siyenze kuzomela uhlela usuku uhlangane futhi sixoxe ngizokutshela ukuthi hayi le ilula kakhulu ke le ayikho nje nzima ngalendlela ucanga ukuthi iyo okay hayi ngivumeke hayi ngihlele kahle usuku hayi sihlangane sifonelane sihlangane besihlangana ayi umama bese yangitshela ukuthi kuzomela ngiye kwelinye izwe eseduze nakhona ilanga ngiye khona ngase ngiyamtshela ukuthi hayi noma ngabe yinini ngiready ukuthi singaya khona ayi ngaqoqa into zami ngathi ngaqamba amanga ngathi ngiyahamba ngiya enkonzweni kunenkonzo ekhona eGhana so ngiyo-attenda yona hayi nangempela ngiqoqe bese ke ngiyamazisa umama lo
xhumanise nobhuti lo engizohlangana naye besiyana ezobe i-translator yami bese ngile Ghana. Bengifika lapha eGhana kakunomehluko, kwaba khona ushintsho nje olukhulu kunalokhu mina bengicabanga. Ngangitshela ukuthi kuzoba easy kunalokho kade ngikwenza. Ngiyafika lapha kuWes ngiyafika lapha ngingenisa endlini eminyama, ngiyagonyuliswa kuthiwa ngizolala la kule ndlu eminyama. Ngesikhathi ngilele kunemisindo engayizwa nje kahle engayiqondi ukuthi kwenzakalani. Angilalanga na kahle ngoba ngangihleli nokuthuka ukuthi yibo yini manje le misindo iqhamukaphi ngoba phela kukude namabha, kukude nje indawo nje kahle ekude nemigaqo, kunezinto ezenzakalayo nje la erumini engayiqondi. Bese kuthi sekusile nje kuseni banqonqoze bese yangena ubaba khona, ngibona ngoba sebengene ukuthi hawu eminyango kanti kusekangaka sekusile. Bese yangitshela lo baba ukuthi ke ntombi ntambama ngabo 12 kune ritual kumele sami soyenza. Bese ngithi mina okay senze izinto esizenzayo, ngiqume ngigeze. During the day, yes. All right. Nothi sakhona ukuthi ngiqhumisa ngigezisa ngemithi eyahlukahlukene, ngisebenzisa negazi angazelani. Bese ke ethi kunendawo la soya khona ngabo 12 ebusuku. Nangempela sambe kushawa 12 ebusuku sambe. Bese ifike lapha yangifica labantu abawu3 shuthi labantu abawu3 bazosiza ukuthi khishwe lo muntu la phansi. Bamkhiphe ke lo muntu usanda ngcwatshwa una 3 days or 4 days engcwatshiwe akapheni ngisho isonto. Bamkhipha bambeke ngaphezulu kwenhlabathi eceleni nje. Bese thi lo baba gumula usho kumina. Ngithi mina ngigumula athi angithi wena ufuna umcebo, ufuna ukuba nemali, ufuna ukunotha, ufuna imali. Ngithi mina yebo. Athi uzokwenza lento engiyishoyo ke, akusekho uhlehlela emumva manje ngoba buthi uyaphinda emumva kusho ukuthi thina besodlala la and uzogula ugule until uzuyashona. Athi ugumule manje. Athi angigumule manje. Ngigumule. Into engithusa kakhulu kumele ngilale ngenza ucansi nalo muntu lo othulo isidumbu ungaphefumuli. Kanjani waphela ufile lo muntu? Wena ufike umqhaqe nje uveza itoto bese ugibela phezulu kwakhe bese ulala naye. Mawuthi ulala naye kanjani? Uyayibamba uyifake noma uyalibamba phela? Kumele ulibambile ngoba phela bungabo njobelele ulele yonke into ufuna ulibambe lime bese uyagibela uyazenza wena. Mina ngiyazenza nje ngakathiwa ngigibele ngizenze mina ngagibela ngayizenza mina ngilibambile. Awushuthi usukudlala nje phela. Soke ngidlali nje ngaphezulu kwakhe. Kuyikhona phela ukuthi usuke ibandela kodwa ke egcineni kusuke kumele ngilalile naye egcineni lokho kubalulekile. Kodwa uyachama egcineni. Mina yebo ngiyachama egcineni ukuthi kanjani nama ngazi kodwa kuyazenzakalela. Indlela abenza ngayo angithi usukuphuzisa umuthi lezo zinto zabo usuku attracted manje ngathi like uyaphila kanti akasekho bese ugcina usuchama and then ke ikhona lokho abakufunayo ke angazi ke noma nayo uyachama yini angazi mhlawumbe uyachama spiritual ngenzeka ngazi nawe nje into obusuyenza lena bese ngiyenza ngoba phela ngizothini ngoba manje ngatshenwa ngadonswa indlebe uthi ubuka wayeka wangayenzi lento uzoshona. Manje ngabuka ukuthi no angikwazi ukuthi ngingayiyeka lento vele sengila imali engake ngigibele ngayo what a waste. Ingcono ngisale sengiqhubeka nale process kuba vele sengikhona la senje usuyi1 ubusuyenza nangapha bese ngiyenza ngala ngithi vele sengijwayele into bese ngiyenza bamthatha bambeke batshela abafana ukuthi ngicela ningishiye kancane bahambe ngisale mina ngimqhaqe ngigibele phezulu kwakhe ngenze ngiphuze limithi lephuzwayo le abanginika yona ngenze and then bese ngiqedile enzobe sengiyamsula ngalendwangu ngigeze lapha izandla. Dingeka insila yami ukuthi ingene kulo muntu iyona ndlela abasebenza ngayo ukuze ukwazi ukuthi unothi.
So ayingenzeke ngenzele ngendlela asho ngayo. Qede bese bembuyisela phakathi eboxini baqede bese siyathatha leli bhakede ngiyalo kwathiwa angihlukani naleli bhakede nalamanzi. Lamanzi akumele aphele kumele hleze khona. Hayi bese ngifika endlini leli room imnyama lendlu ngingene kuyona sengiyasaba manje ukuthi ngase mhlawumbe kube khona okunye mhlawumbe ngikwenzayo sengithukile manje ngishokhekile yabona nje nobuthonga busafiki manje ngicabanga le yanto ede ngiyenze emathuneni ukuthi mhlawumbe ngizobuye ngizothiwa futhi angiphinde ngiyokwenza le yanto yabo. So hayi kuhambeni kwesikhathi-ke kuseke eminyango bavula iminyango hayi ngibona sekusile. Okay sengibona sekusile nje angazi ukuthi kuhlwe nini yabo. Ngibona sengiyavusa sekusile hawu hayi okay ayishaya isikhathi sokuthi-ke manje kumele ngiphinde emuva angiyaleke loba bathi lamanzi lawa uzohamba nawo ufike ngale uwafake ebhakedeni. Ufake ebhakedeni lamanzi every week ungalenzi iphutha ulala nomuntu emathuneni umuntu osanda kushona onesonto noma oney'nsukwana eshonile ufuna abantu abazongibhela ulale nawe umbeke eceleni nje obade sense ulale ugibele phezu kwakhe nenze ucansi and then bese niyamphindisela niyamboza njalo every week uthola umuntu omusha awulani umuntu oyedwa kuphela. Hayi okay ngithi okay ngivume hayi thathe ikhoma zami ngibuyele ekhaya. Indleleni ngiyahamba nje ngiyahamba ngidown ngiconfused ukuthi hayibo lento bengiyenza ngempela ayikho right kodwa ke manje ngoba ngifuna imali sengikwenzile vele hayi akukho uphinde emuva yabo. Hayi ngihambe ke bengifika ekhaya ngithatha lamanzi ngobeka eromini yami. Vela ngithi anginangana ayikho ingane ezoxoxa eromini igange mina kuphela ngene eromini yami mhlambe nalo ngenayo futhi ngiyazi abheka into eziningi. Ibhakede lami likhona nje lapha ekhoneni ngibekile izinto ngase ngiyanimboza nje kahle ngalihlobisa ngekuzonaki ukuthi khona something. Hayi uqhubeka isikhathi ngiyenza ke lento lengiyenza wafika wayenza nawe ngafike ngayenza hayi imali ikhona esotweni iyangena ke imali ngaleso sikhathi iyangena ngicela ukuthi singavula ibhizinisi amabhizinisi awu2 ngidayisa imoto ngiright ekhaya ngakho umuzi wami nginomuzi wami nginemoto yami nemali ngiright akukho engishoda ngakho. Mina ngilidla izambane baba ngilidla inyama each and every day ngiright ngidla bengithanda ukulala ngeyogathi ngilala ngeyogathi phakathi nobusuku bengithanda ukuvuka ngidla yogathi so nje anginani sawode emzini womuntu cha ngiright imali iyangena futhi hayi imali encane iyangena imali 100k nje ngenyanga. Kufika icebi ngempela ezonikela osomabhizinisi bezonikela kwenzeka imanga nje. La kwaba khona ushintsho khona ila ngaqala ke noma phela nginemizwa ngumuntu wesifazane. Ngaqala ngabe ne-boyfriend ubhuti ngamtshena ngadecide ukuthi hayi angamtshena kube imfihlo yami nalo mama phela laba level abazilutho bakude vele so ungajoli bathi angajoli bona. So phela nami nginemizwa ngumuntu wesifazane futhi manje kule age yami isikhathi siyahamba ngenamuntu ngizohlala ngize ngibe nganani kanti ngenamuntu futhi abashongo ukuthi impilo yami yonke mina ngayitshena ukuthi mhlambe isikhashanyana nje ngajoli and then yabo bese ngithola umuntu ke ayi ngimthola ugayi right ayisithanda nokube kuhle la bese ngiba naye ke ngaleso sikhathi senze sex nginaye kade ngiqeda ukwenza isex nalo oshonile omunye ngangimthathe emathuneni so ngingamtshena ugayi lento ukuthi ngenza into kanje hayi ngithule futhi hayi yonke into yaba right abanomali akukho la kwabakhona inkinga khona. Yaqala ke impilo manje yashintsha hayi kangahamba kahle esontweni hayi imali yaqala yashabalala manje ngathi hayi kusho ukuthi mhlambe seki-expire umuthi yabo mhlambe yabo ngayitshena lokho nje ukuthi phela umuthi egazini mhlawumbe kuphela
bese ngitshena lo mama lo athi wena wenzeni ngithi hayi ngenzanga lutho mina ngingamtsheni ukuthi ngino boyfriend yabo athi usezenzele izinto obathe zenze ngithi mina ngiyakwenza athi okay yini pho enza ukuthi manje umnotho wehle ngithi angazi athi hayi ngeke kuzomela uphinde khona lapha yeah ngempela ngizame ukuphinda ke khona ayi ngibeka imali ngihambe ngekhona umtshela boyfriend uthi ngiyahamba ngiyabuya ngizobuya ngizela straight bese ngibuya le bengifike lapha ngifike imbatshela ukuthi akusahambi kahle umnotho usangene njengathi eqaleni ayi bese thi lo mama lo nalo baba athi wena ngithi hayibo ngenzeni mina athi wena une boyfriend phela beke walana nomuntu ophilayo manje loya muntu loya uzoba kanjani uzojabula kanjani wena busulala nomuntu ophilayo yabo uzoba kanjani nawe namathele kwena ngithi hawu kanti bengimele ngenzani ngabe ne boyfriend athi no bengimele ungabi ne boyfriend wena oyonile bengimele wena uhlale nje ulokhu uqhubeke njalo ulale nalabantu abashonile abantu besilisa ngithi mina hawu yabona nje lokho kungithene off ukuthi kanjani manje mina impilo yami shuthi yonke ngizohlala ngilala nedumbu akwazi phela nami umuntu wesifazane so ila ngase ngiqala khona ukushintsha ngathi bengibuya bathi ayikho into abazongisiza ngayo because mina ngiyonile lento ukuthi ngiyaqhubeka kuzoshona uma wami noma kube khona umuntu oshona ekhaya ukuthi ngiqhubeka nokuthi ngiyajola ngithule ngibuke lento manje ngiyabona lento angisayithandi lento engiyenzayo angisayifuni manje futhi angifuni futhi nomndeni wami ushone ngenxa yami yabo bese ngithatha isinqumo sokuthi ekhaya okay ngizohamba ngiyobatshena ukuthi ngike ngenza into kanje manje lento nginika inkinga ekuthenini sengifuna ukuyeka manje angisakwazi akusayekeki either ukuthi ngiyaqhubeka kodwa ngilani nalo umuntu ophilayo noma ngiqhubeka nalo oshonile impilo izoba right so kumele kumina ukuthi ngidecide ayina ngempela ngibuyele kubona ekhaya ngifike ngibatshene ekhaya bangijikela sangazwana bangithuka umndeni waqala lapho ahlakazeka kwangahamba kahle izinto yabona nje kwabheda nje kakhulu ngase ngibuza uma ukuthi akekho nomuntu mhlawumbe ongangisiza ukuthi angikhulekise noma mhlawumbe angigeza ngihlambulule mhlawumbe ukuze kuphume lento le yabo hayi bese thuma ayikhona umfundisi okhona ongakusiza kodwa kuzomela ube nesiqiniseko sokuthi wena lento awusayenzi as all bokuthi uqhubeka nalezi zinto zakho ngiyakwazi ukukusiza kodwa busuyitshenile wena deep down ukuthi awusayifuni lento le kuzomela uyiyeke ngempela ngoba angeke phela sisebenzele emuva njengenkukhu hey ngithi ma okay ayisengidecide ukuthi ngiyayiyeka mina lento iyangigqilaza angikwazi kwenza lutho kumele nje ngihlale njalo ngihambe ngolala nomuntu oseshonile emathuneni nakhona futhi umuntu wesilisa utholakala kanzima uthola ukuthi kumele ngihambe akangcwatshiwe la ungcwatshele phezulu ufuna ngihambe ngiye lapho ngifuna nabantu abazongisiza futhi ngeke ngikhone athi ma okay ngoba uyathatha isinqumo sokuthi uyayeka kuzomela ke uye kumfundisi uyokhuluma umchazele bese ke uyena uzobona ukuthi ukusiza kanjani nangempela ngahamba ke ngayimfundisi umama biza umfundisi afike lo mfundisi usakhonza khona lapha ngathini ukhonza kwenye inkonzo unakho ukuthi asivakashele esontweni abuye ahambe yabo uyathandaza impela uright futhi uyaboniswa bese ke angenze izaba yabo sokuthi ke manje kusukele lamathunzi lawo cause ngangilala nabantu abashonile imoya emibi namathele kahle ngase ngisebenza ngobumnyama ngisebenza ngobumnyama nabo futhi kwase kungileke kakhulu into zami sengasakhanyi senginamabhadi yabona nje kuningi okwenzeka empilweni yami okungekho right indapha ngibona ukuthi no man ngiyalimala la so angisiza ke lo mfundisi ke ngikhulekisa ngifasta naye fasta ngikhulekisa yaphuma imoya
bangikhulekisa wayesindisiwe lo mfundisi angikhulekise ethi angizile ukudla ngisemfuleni angifake emanzini angikhulekisa ngitshela kusasa siye endaweni ethile siyokhuleka ngase ngihlezi nje nginaye ngoba manje nasebusuku angilali kahle sengiyasaba nokulala kunezinto ezikhalayo buya leza zinto ke manje ziza ngimina ngila yabo so angikhulekise lo mfundisi angitshela ukuthi hayi ulandela imimoya obumnyama uyona le mimoya obusebenza ngayo umoya kaSathane so bese njengoba wogcatshwa bebethatha ngisho igazi lakho balisebenzise ngendlela ongeke uzuyi-understand ukuthi yabo nje bebenza izinto eziningi engekho right so besebenza nangegazi lami kunanemoya esemkhathini uthola ukuthi manje ngihamba nayo mina ebusuku ngazi yabo ngiyitshela ukuthi ngilele kanti umzimbo osele mandlalweni ispirit sambile sisebenzele emkhathini yabo so kwaba kanjalo ke impilo yami nje yangaba yinhle ngase ngidecide ukuthi angishintshe ngashintsha ngempela umfundisi ke waseyangitshela ukuthi yabo nje ngoba ucindezela imimoya obumnyama nje kumele ungayivumeli noma isifike ebusuku ulwe uthandaze ulwe ngoba izokucindezela umphela futhi ubusushonile wena izohamba ihambe lento izongena kwabanye abasemndenini nangempela lokho engisiza kumfundisi ke until ngaze nga right yaphuma ke le moya yazi kaphuma izinto engathi amagondwane inyoka ngesikhathi engikhulekela qathaka emzimbeni kumina imithi yabo nje kuningi akakuphuma ngeke uzuqanda understand so nje kwangithusa kakhulu ukuthi kanti ngiboleka ngaka cause nale nyama ngangidla yenja angazi ngangidla kanjani inyama yenja kodwa nga-end up ngiyidlile yona futhi ayimnandi ngesikhathi ngidla nenyama yenyoka ngayidla yayimnandi yayithested zingathi chicken wazidlela umaye lezo nyama babe ngifida zona phela ngesikhathi ngise-Nigeria banginika nangesikhathi sengila eGhana nakhona banginika lezi nyama lezi ukuthi ngidle ngoba kusuke kuyimoya emibi abayifakayo kuwena besuke iphekiwe ngandlela thile afaka imithi yakhona kwenzela ukuthi nawe ube nalesi spirit lesi semoya engekho right yabo evil spirits into kanjalo so sebisiphuma le mimoya le akuzange kube lula kwabanzima kodwa ngoNkulunkulu ngaphila njengoba ngiphila into yangisiza kakhulu ukubuyela esontweni ngaqala kabusha ngathandaza ngabuyela esontweni isonto noma likhona kodwa kusafani nakuqala abantu sebeza bengezi yabo nje kanjalo abantu futhi emphakathini sebeyangixwaya manje ukuthi wena kade yabo wenza into ezikanje because ngiyahamba phela enkonzweni abanye bayaboniswa ngami ukuthi ayilo benza into engekho right yabo into kanjalo kodwa ke nomuntu uyaphila nje ngoNkulunkulu ngiyaphila nje ngaphuma kuloso simo ngi-advise umbukeli ekhaya ukuthi ayikho into ezakalula ayikho into ayithola kalula empilweni kumele usebenze usukume usebenze ngawo wonke amandla akho uzethembe ukuthi into ungayenza without omunye umuntu ungamthembi omunye umuntu ikusasa lakho sezandleni zakho ayikho washinga ingoma alokho usuku ngafiki injabulo yakhe izofika uNkulunkulu bese evuma ukuthi impilo yakhe isimame ifike injabulo yakho yonke into uNkulunkulu uyihlela yena ngendlela yakhe isikhathi sonke usuke uNkulunkulu egcinile yonke into uyakuhlelela yona so asiye abantu ngingabakhuthaza ngithi abayeke ukujaha izinto ezinhle noma isikhathi singavumi umuntu akahlala alinde noma uzama ukupaquzela ngendlela opaquza ngayo ubambe ama-piece job kodwa lokho kokuthatha izinto ezifikayo empilweni noma uzwe kuthiwa kwenziwa 1 or 2 lapha uhambe uyofuna nawe ufike uthathe leyo nto le egcineni sibuya isingaseyona into e-right and iyawulimaza umoya wakho iyakulimaza isithunzi sakho kakhulukazi nje yilokho nje engakusho kubantu abasha. Hayi siyabonga manje ukuphi empilweni manje?
Njengamanje empilweni ngiyazama ngiyasebenza nginanetafula ngiyadayisa yona impilo akufani ngiyaqhubeka akufani nokuthi ngihlale. Manje bakuhleka abantu abangani bakho bakudala noma bangishiya nje anginayo umngani angisenamngani ngashiya abangani bami abangikhonza nabo sidumisa nabo abasangithembi bebona mina babona isilwane. Uma kusaphila Uma wagula naye washona emva kwesikhathi. Yebo. Hey. Hayi kunzima no siyabonga ukuthi ushare istory sakho. Semba ukuthi nabalaleli bazofunda something out of it. Yebo. Ukuthi izinto azilandwa ko Nigeria. Bangayilandi. Eish. Kunzima kakhulu. Yeah. Mina ngibe nenhlanhla ukuthi ngiphume angazi omunye umuntu ukuthi angathola indlela ukuthi ube njalo ukuthi aphume. Alright. Hayi siyabonga. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share and subscribe. Siyabonga.